Sikhona ninjani? Ngiyaphila nami. Right, imini yakho ibinhle. Yeah, right. Ngisemsebenzini, ngisentabeni nasemfuleni. Bakithi. Hayi-ke siyabonga kakhulu. Sikhuluma-ke lana noMakhosi Umkhize sisuka ku-Enhle Mkhize kuze kuzoba imanje. Sigcina ukukhuluma last week. Sibambe la uMakhosi Umkhize eqeda kuphothula nakho sibona kunomuntu ofikayo ekhaya obukeke engaphilile ekhanda, obukeke engekho esimeni esikahle kodwa ubona ezothola usizo la kumuntu akade eqeda ukuphothula. Mhlambe ke sithathe ke usibeke ngalobu busuku kuhamba kanjani la? Ugogo wagcina evalile ifoni ngoba engitshela ukuthi naye akaze afundiswe umuntu kulapha. Futhi akaze abize umuntu idlozi lakhe nami angikhulume nelami. Yes. Yeah, wayivala ifoni. Ngathi mengihleli ngiyabuka labantu abalendlini akekho nosizo. Ngase ngaphahla. Ukuphahla ke mina ngikwazi ngenye indlela, hayi ngale ndlela le abantu abasho ngayo. Ngaphahla ke ngoba ngangisanalo ukuhamba engishiyile lolu gogo olukhulu ngoba ngangiqeda ukuphothula. Mawuphothula indini nendawo like igobongo nje uyashiyela ikhamba elikhulu. Okay. Uzosala nalo. Into emenginayo kuphela leyo nebani. Ngahamba kwafika ukuthi lo gogo uthi angikhulume namadlozi. Ngizokhuluma kanjani mina namadlozi ngoba akekho umuntu oseke wangifundisa. Ngiphahle la, ngiyaphahla, ngiyasaba, ngishaya uvalo. Angazi ngithi yabo ukuthi uzama ukuthandaza ungathandazeki, uzama ukukhuluma ungakhulumi. Awazi kahle kahle uzothini nganginjalo ke. Mengiqeda lapho kuvele kufike nje samcabanga ukuthi yazi kuneswasho la endlini. Awuthatha ugeze lo muntu. Kodwa manje indlela okufika ngayo kuyafika kodwa ngiyenza. Thatha amanzi ngiwabilise ngiwafaka endishini enkulu ngithi geza la. Uyangitshela futhi uthi uno2 weeks engakwazi ukudla. Ngalolo suku ekhaya kuphekwa isitambu. Meqeda ukugeza athi yazi ngizizwa ngikhululekile, ngisizwa ngi-right. Ngimphakela isitambu athi ngine2 weeks ngingadli mina. Ngingabi nandaba kube ngathi ngiyayiziba lento angitshela yona. Yes. Thatha ukudla ngimnikeze ngigcwalise futhi iplate. Akuthatha ukudla kushaya iqede. Bese ethi ngasutha. Sha manje isikhathi sokuthi angilale. Ekseni ngihleli nalomuntu engingamazi ngizomenza njani? Akekho umuntu ongitshelayo ukuthi umuntu onje wenziwa njani. Ngizama ukulala, ngiyakhuleka, ngiyathandaza. Angazi ukuthi ngenzeni kodwa ngiyabalibalisa kahle kahle ukuthi abantu abadala benzani indaba edlale ngami. Mina lo muntu ngizomenza njani? Ungakwazi ukukhumbula sokuphazamisa, ungakwazi ukukhumbula mhlambe nje uma ungahlawumbisela oneminyaka emingaki la? Mase ngimdala ngenza umndeni nendawo 2016. Right. Okay. Yeah. Okay ke mase ngilele ngizumeke ngoba phela ubuthongo obuyisela kodwa ngangingafuni ukuzumeka ngangishaya uvalo. Bese ngilele ngivele ngibone elinye ikhehla hayi leliya elalizonginika ihlahla elinye lifike ngimnale egcekeni lifike lingitshengise lithi yabo lo muntu lo la mukhelele 1 2 3 4 5 engathi ngimnalo la egcekeni lingitshengisa imithi ekhona la ekhaya. Kuyima umnika lento ayifunayo ngoba ungcolile qala umdlini. Ngivuka ekseni ngivuka ngijabulile ke manje sengiyazi ukuthi ngizokwenza njani. And ngangingafuni ukwenza into omsangano ngoba khona omunye usisi uyingane yami namhlanje lo sisi. Khona omunye usisi ngathi mengimtshela ngoba ukuboniswa ngazala ngivele ngase ngifakele impahla ezibomvu nalokuhlala. Ngathi mengimtshela ukuthi wena uwele lami uzozenza nini into zakho wangithuka ayikho inhloko yenhlamba ngangithukanga ngayo. So athi nje ngifuna ukuthi abe umphuphe wesangoma esiqisa ukuhlalo in ngakhala
Washo yonke into ongayicabanga lesho abantu yena akayihlebanga wangitshela straight. Ngahamba ngayokhala endlini ukuthi abantu abadala indaba ningitshengise umuntu ozongithuka kanje. Ngiyafisa ngelinye ilanga abone ukuthi anginaso isizungu angidlali. So mase kuzofika uhlanya kanjalo senginaleyo nto ukuthi kambe ngike ngathuka. Manje angifisi ukuthi lo muntu wangimlethanga la angifisi ukuthuka futhi. Ekseni bese ngivuka kanjalo sengiyajabula. Ngayithatha intombazane ngahamba nayo. Sengimfundisa ngitshela ukuthi lo muntu uzokhula lekhaya. Ungitshelile sengizomtshengisa. Wena ngizokukhelela 1 2 3 4. Sakha sabuya sangena endlini. Ngithi ufike efaka ibhlukwe. Ngithatha ibhayi engangiliphiwe ngizophothula ngoba nje abantu bavele bangipha nje izinto laba extra. Ngimgqokise lona. Mevuka ekseni le ntombazana ngithi ngagcina ukuhlala nezangoma mina ngisamncane. Indaba zamaguqa yonke leyo nto angiyazi kahle ngoba nakalokho ke kade ngikhona bengikwenzela ekhaya ngikazi imithetho yakhona ngiyazi. Meyivuka ekseni intombazana iqala izoguqa la ngimina phansi. Hayibo. Ithi hayi lo shuthi seziyaduma. Asuma hayi vele kwenziwa nje wena ongazi. Mehamba esitolo ubuzocela la ma aguqe ngamadolo. Yonke umthetho wethwasa mina awufundiswa ile yantombazana ukuthi wenzani ngothwasa. Hey isuke ifuna ukungiyela esitolo. Meya esitolo iyabuya isibuya nomunye umfana. Abantu abawu3 futhi abahlukene. Uhambe babhulela la emgaqweni. Useyabhula. Uyabhula manje. Mebhula ubuya nabo uzobafaka lesigodlweni hayi nanga uma wami. And lezi zinto ayikhulu kuyikona konke. Ngathula ngabuka ngadideka kodwa futhi ngaba nomyalezo othi umuntu alashwa umuntu ulashwa amadlozi. Yes. Ngoba ngalezo sikhathi wavele walapheka. Mengibheka ukuthi ngiyenzeni lokho engikwenzile angiboni ukuthi ngabe kwanele. Shuthi umuntu ulashwa amadlozi kahle kahle. Okay kudlule lapho ukuthi kusanjalo kufika omunye lo sisi lo ukufika kwakhe menenkinga yokuthi unethwa la mkhona kuphela. Mina ngiqala ukukhuluma naye ngithi mina ngwakaMkhize. Nami ngalesikhathi ngisahlushwa amadlozi mekwenzeka ukuthi nginethwe endlini abantu benganethwa. Imvula mvu ngibe manzi. So mengikhuluma nalo sisi ke naye wakaMkhize angimazi uyangibuza nje umbuzo ngimphendula hayi ubiza senye isibongo bese ngiyambuza ukuthi awuhlobene yini nakaMkhize wena. Athi hayi ukhokho wakho wakaMkhize. Ngithi ayikho ke nami ngakuthola late lokho ngoba into eyayingihlukumeza ukuthi kanjani. Babela untombazana ufuna ukuze ekhaya ini namva lokho seboniswe ekhaya hayi mefika nayo sefuna ukuzothwasa hayibo. Kodwa vele ngangibe nesibonakaliso sabantu abawuthunga tshela ukuthi labantu bomndini nomndawo ufanele ubagqokise kanje. Intombazana ivele ithi angisahlali ngiyeza lapho. Hayibo. Isho silo wesibili kade ngimbonisa. Angikakazi ngithi njalo ile yayi ngiboniswe yona kuphela. Mefika intombazana yathi ifika ifikisana kanye nomnumzane wayo abantu abadala bayikhulu izongena ekhaya. Labantu ngizobenze njani ke manje? Mebefika la ngithi nami ngisanda kuphothula ngiyahluphekela. Nabo mebefika la abanangisho yonke into. Yeza mekuthiwa uzoqala phansi uzala ingane, uzoyizala. Akukho lusente lutho kodwa labantu bayasho ukuthi ngizoba lapha la. Hayi senze ngathi ngisahle kanjalo fika iyani ibonakaliso ukuthi boba uthula abantu bazokwenza umndeni nomndawo kodwa kahle babantu bamashoba bayizangoma bayiteji zabo zokuqala lezi. Mina ngisenza umndeni nomndawo kuphela ngaleso sikhathi angikwazi ukuphathisa umuntu weshoba ishoba mina ngingaliphethe. Okay konje nawo angakaliphathi ishoba ngisawu umndeni nomndawo. Kulowo mndiki nomndawo lowo ethu bathi besuka vele kufika abantu abadala kimi ebusuku ngilele omunye angibuza athi awuphothulile ngani ngikhale esibonakalisweni ngithi mina nginayo imali
vele angakhulumi lo muntu wayehamba ngekhwantana ajijele amabhayi awu4 akujijelele okunye ajijele ibhuku ahambe. Kudlula insukwana mhlawumbe 2 afike sefika omunye manje usefika usengivezela inkomo. Meveza inkomo athi nayi inkomo yakho ngiyibuke bese ethi uyithole lenkomo igama layo amatshe ehlathi noma imvuma amabele uze wazi ukuthi uma ungayitholi uzophothula ngeenkomo 3. Baba ngikuseni inkomo 3 ngizothatha ngingenani inkomo eyodwa nalabantu abangilethela bona la abanawo ngishushukele lutho. Hayibo. Yes. Futhi uba uzongiphathisa lawo mashofu amathathu. Ngitshela umathi uma uyayazi. Kuthi ngilale ngobusuku obulandelayo. Engilala ngobusuku obulandelayo ngaba nesibonakaliso ngikwazi ukusichaza la. Kodwa kwathiwa ngisentabeni yasenhlangakazi amadokodo angakabi bikho. So kwakuneningi okwenzeka lapha. Hayi ngigcine kodwa kuleso sibonakaliso sasingikhomba la kufanele ngikhona. Yes. Uthi kusuka ngiboniswe omunye ugogo. Engiboniswa lo gogo. Lokho kungazuthi uyangitshela ukuthi umuntu bayangitshela ukuthi yazi lokho bese simnikeza ukulawo kuphela. Engathi sengiyaphepha ngikhaya. Ngigcine ngizive. Uthi kusuka ngiboniswe engazuthi ngihleli phambi kweyakhiwayo. Engibona le ndle yakhiwayo ngihleli esitulweni qhamuka amanye amakhesi. Angibuza uhlalele mina la. Ngithi mina ngigada indlama. Bathi ugada indlu yakho ngithi mina mengingalivumi idlozi namhlanje. Eyami leli yebo kulula ukuyakha kulula ukujikisa. Papa. Engipapa ekuseni khala letsimbi leyo kufa. Lethi ngibona ukuthi yabona ke manje ngiyaphi. Owake wangibona ekhaya ake ngingamtshelanga indaba zakhe ngalolo suku ngoba ngase ngazi vele ukuthi ngiyafa vele ngoba nginayo phela imali yokwenza lezinto. Hayi ngathi ngisame kanjani ngayizwa yakhala okwesibili. Ngahamba ngaya la engibone kuthiwa ukube banginika ubulabo kuphela. Mengifika athi lo gogo ungibonisile ebusuku. Oh, okay. Okay, usho njalo. Hayi siqaleke kuphoqa ukuthi la indlela yokushesha ngakhona ngishiye nezingane ngifuna ukushiya ingane emuva lezi umndeni nomdaba. Ngoba kufanele ngisheshe ngiqede khona ngizophuthulisa bona ngamashoba. Yeah. Hayi ke mengicela lo yedwa untombazane lo ufike egula. Ngithi sala agoloze. Hayi mama mina ngize kwena angisali ngihamba nawe. Hayi bona ngiyahamba ngiyojika lapha ngiyabuya futhi ngizokuthengela ngalo ukudla emzini yabantu kuyakhona. Hlala lekhaya ngiyaphuma. Athi hayi ngihamba nawe ngize kwena ngizokugada. Hayi shaya isikhathi ngingene-ke angene nami. Ngifala into asengifanele ngibe umama ngibe ubaba kulo muntu ngoba akekho umuntu wamukela izinto zedlozi kulula. Kodwa indlela esaxabana ngayo mesifika lapho. Hayi naye manje. Naye intombazane le. Yathi ukuthi wena ma ungithanda usuthanda abanye. Kwabe izinto nje sangazwana mfethu. Like yayizithathe ngisho ubasket washing ngithele ngawo ikhanda. Nje lapho kufanele ngingakhulumi ngoba mawuqhubeka indebo. Alright, umsakazo ke Vibe FM ku 94.7 16 minutes before 9 o'clock. Sikhuluma ke noMakhosi Umkhize sibheka ke uhambo lwakhe. Na ingane yakhe nesekuhambeni la nisazwana manje. Asazwani. Siyaxabana nje siba ngumsangano kodwa kubuhlungu vele ukuthelela umuntu azakuthele washinga ikhanda. Yeah. Awazaphoqa ukuthi ngize ngikhali ngelanga ngithi ayike yabo mama mina lo muntu ngizobushaya ngicela ukuhlawula.
Hayi umkhulu wakhona-ke wayethula nje athi hhayi ngakhulume kasho achaza ukuthi hhayi lo muntu uyangisulela njani njani njani. Kodwa akuzange kube lula lapho, kwaba inyanga eyodwa kodwa akubanga lula. Akubanga lula ngoba ngalesi khathi ngizongena la ngase ngizazi zonke izinto ekufanele ngizenze like gqoka, Yes. izinto engizophothula ngazo, okunye ngase ngikuthathile. Angithi ngoba izinto zami zayihlukile. Njengembatha nje ukhokho wami wayehlezi efike efakile. Wangizwisa futhi esibonakalisweni ngoba kwakuyinto engingayazi. Wangithintisa omunye umuntu wathi thinta la, uzwani la, ngathi kuyashibilika. Wathi thinta la elagqoka uyena, ngathi hayi la ngathi uboya bekade. Wathi ngifuna lokhu angikufuni lokhu. Ukuhlukene akayifuni leshibilikayo, ufuna lokhu ungathi iboya lekade. Mengifika la ngiyamtshela ma ngiboniswe kanje mina. Ngathi mawuhlupheka uzoyitholaphi le nto ngoba uyahlupheka, uyayazi leyo nto ibiza malini. Lapho kufanele ngikhiphe u-13,000 wakhe lo gogo, u-2,500 wesikhwama. Yilezi zinto ey'qhamuka nje eceleni. Ile nkomo ehamba ngey'nyawo ekufanele ngiyithole. Abathe mengingayitholi ngize ngazi ukuthi ngizophothula ngey'nkomo ey'ntathu, imele iy'nkomo ey'ntathu. Zonke lezi zinto ayihambi zodwa, kufanele ngithole utshwala balama zangoma lezi. Yes. Umbathisi, umabo, iy'ngubo zazo u-42. Kungekho mali. Ngimtshele sengizomtshela lokho ukuthi kufuneka le mbatha leli elinoboya bekade. Uthi kanjani ukuhlupheka uzolitholaphi? Kithi ma okube ngikremile noma ngiyayicabangela. Kodwa manje ibona abakushoyo. Futhi mebengafuni ukuthi ngithola ngiyithola. Yeah. Mina ngiyikhethelanga lo. Ngayithola ngolwesine. Umuntu owayengithengela wayethenga eDalton ngawo 7,000 oshiwo uma wayethi uzongiboleka yakhe engcono. Ayithathe ngaphansi kwamantrust angiboleka yona ngigide ngimbuyisele imuva. Yes. Hayi owangithengela wahamba waye eDalton, mefika eDalton bangitshela lo 7,000 ngokusho kwakhe. Angifonele angibuze ngenzani, ngimtshela ukuthi hayi qeda ukushanela igceke. Athi angize ngizobona ukuthi iyona yini lento engiyifunayo. Ngahamba mengifika wathi uma ngikhumula impahla ebomvu ngoba ziyakhunyula impahla ingubo ebomvu. Sengithi mina ngeke ngikwazi ukuyikhumula. Like ngangivele ngizizwe ngilula ngingayigqokanga. Bese ngeke ngikwazi ukuyikhumula ngoba ngiyokhuluma izinto zedlozi. Uba uzongikhulumela. Yes. Qale phansi ngivuselele umcako ngiyifake ngithi ngihambe ngiye khona. Mengifika kulo baba vele kube ngathi khona umuntu ongibamba la emahlombe ukuthi angiguqe ngamadolo. Ngiguqe. Ngambona engibuka lo baba. Wangibuka ngambona ecoba inyembezi. Wathi 2,500. Walehlisa. Man, from 7,000. From 7. Aye, okay. Right? Ngaphindela nalo. Inkomo angiyitholi nayo. Umfundisi wami wasesontweni uhamba wonke amazwe lo wayehamba engibhekela, ngangifonela wonke umuntu ngingayitholi. Wagcina ethi uma uzophothula nongoma yiphi. Ngithi kanjani ma ngoba kushiwo ukuthi mengingayitholi izoba ntathu, anginayo imali mina. Ngagcina ngiyitholile nayo. Ngayithola ngoLwesihlanu ngizophothula ngeSabatha ntambama. Mengiyithola ngiyitholela yindodana yeNkosi uShembe kodwa engeke ngisho ukuthi yuba. Right. Yathi mayivuka ekuseni yangifonela yathi kuthiwe angingalali ngingakutholelanga inkomo yakho namhlanje.
Ekseni before yona ifone kwafika ingane yakhona la engangikhona kulo muzi engangikhona. Bafika ekseni no-2 rand nensamba. Yathi khona umkhulu ofikile. Uthe angibhekise la. Ngikunikeze le mali. Ngathi hey yabo uma uxakekile mfethu uyonke imali abantu babengikhunga endleleni. Imali engiyithola ngicabanga amakhandlela ngicabanga ukuthi labantu bazodlala laba belokhu besemgidini. Manje lo zongitshela ngensanga ngamtshela ukuthi hey akunayo indaba imali yensanga mina. Uthi hayi khulileka nansi. Umkhulu wakho uthi angikunikeze. Uthi hayi okay. Hlale phansi ngiyenze lento. Kanti before kufike yena kufika omunye umuntu okwakuthiwa uMakhosonke bengingaphosisi. Naye mebembiza ngathi akekho right kahle ekhanda kodwa uyibiza mvangeli ehambe evangeli emabandleni lawa amaNazaretha. Wafika ekseni ngo-3 lo muzi. Angazi ukuthi wayeqhamuka kephi kodwa ngalo suku wafika ekseni ngo-3. Mefika ekseni ngo-3 na wayephethe KFC ngiyakhumbula wathi uphuma angazi kade eyovangela kephi. Nemali emhlophe. Wafike wathi wethatha la. Ngathi wathi kuqala kakhulu. Banginika le mali emhlophe. Wase wangitshela wathi kusukela namhlanje zonke lezi zinto esezenzeka ngolwesihlanu kwenzeka ngolwesine ngolwesihlanu ngesikhathi sokugcina nje. Wathi kusukela namhlanje igama lakho lethonga usibani bani. Suka la uhambe lo bangithethisa suka la uhambe uyongenzela idini. Mengifika ekitchen kwakhona into ethi ngiwashele i-tray, umfakele esosweni, umfakele inkomishini kahle. Uhambe uyomguqela. Yeah. Ngahamba ngayomguqela. Igama lami lethonga ngathola kanjalo. Ngathi mengivuka ekseni ngicela uma kwaba busy. Akekho namhlanje olazi igama lami lethonga. Emva kwesikhathi ngacabanga ukuthi mele imfihlo. Mengeke balithumele ngomuntu ozothi ngitshele bekhohlwa. Wathi ekutshela naye ekuhambeni isikhathi sekhohliwe ukuthi uthini? Akekho right vele. Ekhanda. Right kimi ngoba omkhulu bami bangena kuyo. Kodwa umuntu ongekho right akekho right. Okay, kimina vele ngizombona njengomuntu hayi. Akekho right. Wena uzomqonda isimo sakhe. Mina ngaleso sikhathi vele ngikhulu abantu abakanjalo ngibathanda. Kodwa uthe mefika kwenzeka kanje ya. Ngabona ukuthi akusiyena lo. Akusiyena lo. Khona lo muntu ongene kuye. Yes. Noqhubeka. Ngaleso sikhathi mase kufanele ngiphothule isikhwama lese ngisikhokhelile. Ngihlele ngilokho ngiyayibuza indaba lekhaya ngingafundisa ngisho umuthi wokubhemisa ikhanda. Sengizophuma manje isikhathi esincane inyanga. Kwathi ngolwesine kwavele kwafika ukhokho wami mase yaphuma uma endlini umfice ngihlalise kwendoda eminyango. Ngihleli nje ngiyambuka ithwasa lihlali aqoshana. Kodwa ngalo suku ngaqoshana. Uhlaliswa kwendoda. Ngihlaliswe kwendoda uyaphumela kumina ngiyambuka kanje. Ngilalele la uyakhuluma uyangitshela ukuthi lalela wena uzothatha ishoba. Uzothatha ishoba lekhaya. Okunye konke soyifundisela thina. Angisi mina ekhanda lami ngangisana lokuthi hawu uma akangifundisi lutho kodwa mecaba umuntu uzombiza athi caba kodwa usigcatshwa ngani kuhlanga kwenziwa mekunja angazi. Mina ngoba ngiphuma kunabantu abangilindile lapha ngizobanikani. Alright. Makhosi Mkhize, usuku lomgidi vele namhlanje. Umgidi ungakusona. Sitholakele inkomo. Ikuphi okunye bekubalekile? Inkomo, imbatha, yes. ya,
imbatha negama yes. igama lami. Hey kuningi nje okwenzeka ngoba nasikhathi sekufanele ngiluka umyeko. Uthe mekufanele ngivuke ngosuku abazongiluka ngalo kwakuLwesithathu. Umaza afonela abanye. Ekseni mangithi ngiyophahla ngithi ngivula umlomo sekukhuluma impondo emlonyeni wami. Nami ngizizwa ngiyahlanya manje. Ngigcoba kwasanelele la phansi. Man, bangakuthi ukhuluma impondo emlomeni wakho. Kushuthi ukhuluma ngithi bantu abadala ngithi ethi cokubhema mina ngenza ngathi hayibo manje nami alright, ngicela ukuthi sibambelana singakafiki emgidini ngoba sisalele u4 minutes. Elakho lokugcina umzuzu nje ube munye kumlaleli ngasekhaya bese sigoqa. Kodwa le ngiyacabanga nje ukuthi ngaphela. Alright, ingane zoma kwingoma yabo ke bathi lana alikho idlozi kithi. Kodwa ke asisho lokho la noMakhosi umkhize. Bakithi asithathele ithuba sibonge kakhulu Makhosi ukuthi uzokhuluma nathi namhlanje. Ngiyabona ukuthi siyakuyena ngempela ke manje uMakhosi umkhize sisuka le emumva enhle ekhula kuze kubeke inamhlanje. Mhlambe uvalelisa kumlaleli. Yeah. Ngicela ukuthi nisale kahle emakhaya. Bese kuthi abanezingane lezi ezamaphara. Ngicela ukuthi bangalilahli ithemba. Yes. uNkulunkulu khona. Kwesinye isikhathi singakhala sithi abantu bamaphara. Akubona bonke mekufanele babiwona. Ingoba mekufanele ukuthi bagcineke ngoba uyabathola abanye bephumelele emva kwesikhathi. Yes. Uthola ukuthi mengeke alondeke lo muntu. Ukuba uphilile nje abantu basheshe bambone ukuthi uphetheni ezandleni zakhe. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi mefuna ukukulondoloza noma ukugcina akufake emgodini. Kahle kahle angisho amaphara kuphela wonke umuntu obona ukuthi engathi umndeni wakhe ungena emgodini noma yena uqobo ungena emgodini uhleze ngena emgodini. Eminye imigodi sibekelwe yona. Ukuze sikwazi ukuphumela ngale. Ukuze sikwazi ukufakaza ngoNkulunkulu kusasa. Amazwi amnandi kakhulu engicabanga ukuthi ke besidinga ukuthi siwezwe ngosuku lwanamhlanje. Usakhuluma kanjalo nje ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu benesizathu ukuthi akubeke lapho ube yiphara noma akubeke lapha emzimeni njengomndeni. Mhlawumbe ungawuthola umsebenzi leso sikhathi leso ukuze uhlale kahle lapho kufika isikhathi la azokubusisa khona nala kuzofika isikhathi la uzobabaza amandla akhe. Sewunobufakazi. Ngoba mongangenanga emgodini angeke uyibone uyiqhawe kusasa. Yes. Khona imiqhele engeke uzuyithole ngokuthi uvele kwaba kuhle empilweni yakho. Kunemiqhele kufanele uyithole ngoba ungenile emgodini. Base bakutshela abadala noma uNkulunkulu ukuthi uzophuma kanjani kusasa uzokhipha abanye. Yeah. Alright, asathelele ithuba sibonge kakhulu kumlaleli kade hleli nathi, sibonge kakhulu kuMakhosi umkhize, sibonge kakhulu kubona bonke ke abathe baba ingxenye yohlelo kusukela ngo6 o'clock kwaze kwaba manje. Thina ke siyayiqopha lezozo siyayivala, siyabuya next week isikhathi ke siyafana. Mhlambe khona ofisa ukuthi axhumane nawe Makhosi, mhlambe enkundleni zokuxhumana noma sikuthola kanjani, mhlambe nanembuzo ethile nje ukwazi izinto ezithile esingeke sikwazi noma umlaleli angekwazi ukuthi akubuze nje kanjena azi ukuthi ulalelwe inkombe zabantu. Kanti na kanje abantu bangabuza mhlawumbe umuntu azenze uanonymous ngoba kuyenzeka uthola ukuthi inkinga yakho baningi abantu abanayo abangasizakala.
Inamba yami is 078 99 54 981. Ngicela sibize kahle-ke manje. 078 u-078 99 99 54 54 981. 981 inombolo kaMakhosi uMkhize akuyona yokudlala bakithi njengoba sisho nje ukuthi kaMakhosi uMkhize kusho ukuthi akuyona ngempela eyokudlala umsebenzi. Makhona izinto ofisa ukuthi uzazi noma khona la uthanda ukuthi usizakale khona ungakwazi ukuthi umthinte-ke lapho. Ngicela siyiphinde ngokugcina 078 078 99 99 54 54 981. 981. Noma ku-YouTube Makhosi Mkhize ebheni Sangoma. Ningangibuze ukuthi u-ebheni uchaza ukuthini, angazi nami ngavulelwa lelo page Nkosi yami. Isingisazi. No, siyabonga kakhulu kwangazi ukuthi-ke uNkulunkulu anganiphatha kahle. Mawukuthi Saturday sohlangana laphana ePavilion Hotel ithimba lonke lesakha isizwe ngomuntu wesifazane. Nami ngobe ngikhona ngiyingxenye noma ngingeyena wesifazane. uNkulunkulu aniphathe, siyabonga. Amen.